Mina kangilahlekile ke mfethu. Ungadumali kakhulu ngoba ngeke uzusizakala ngokudumala kwakho. Mina into engiyaziyo uZuma had the chance la eSouth Africa to lead more than 5 years, 2 terms. Kwasala inyanga ezincane kabi ukuthi aqede 10 years alid. Angaze mina ngikhumbula ngelilodwa ilanga esho ukuthi yena uyalawula uphethwe iStellenbosch uANC akubona uyalawula. Futhi ukuba uZuma akaze aqindezele into yamacala ukuthi uCyril angamlaleli mhlambe into enakayishona izinto mhlambe akayifunayo. Ngaba sinayi MK. Lokho siyakwazi ukuthi yini. It unlike laba bo EFF abaxoshwa bexoshela ukuthi mhlambe noma bantshontshile noma bakhuluma izinto ezithile engafunakala organization. uZuma had 2 terms, almost 10 years ephethizwe. Izwe lawulwa yena head of the state. Asikhulumi thina ngomuntu ongakaze ebe upresident walelizwe. Wayengalitshela ingane wayenama numbers amangaka within the ANC, wayengalitshela ingane izwe ukuthi ucindezelo lana uthathelwe inqomo. uZuma beba nenkomfa lana kusuke inkomfa lana ebusuka reshuffle cabinet ngo12 ebusuku nanoma sona sephi isikhathi. Wayengasho ngani mfethu. Kumanje kunoduduzana Zuma. Abantu ongabazi ukuthi babese abangama millionaire asihlangani nalonke lento leyo. Funa simbambathe uZuma walentozana wasebenza ngobe nomuzi ka246 million one clinic phakathi nesibaya ngasibaya kwathi sa 12 million kuthiwa wayesebenzile makusha abantu lana but lento counter towards the state. I-judiciary ngiqala manje kuyibona ukuthi captured i-judiciary judicial system kwathi ubalula washo ukuthi kwathi weParliament uMogoeng ngekhiphe ireport yokuthi uJacob Zuma is parliamentary unfit bandaza bamboza yonke into. Inkandla ineswimming pool engaka lapha kwathiwa ite fire pool yokucima umuzi kaZuma just in case kune emergency noma kunomlilo nanani. Funa siyikhohlwe lezi zinto lezo. Mina njengami nje mhlawumbe abanye abantu bayakhohlwa, mina ngikhohlwa mina kalulu ukuthi kanjani. Futhi angidlalele kuyabona into eyinhlamba iyo into evele ngibasele kakhulu ngoba umuntu akakwazi ukungirecruiter ngendlela eright. Lento ukuthi uvela umuntu angithuka iyona into evele ngikwazi ukuthi ngiresponda noma yini into esukumsa ngathi uvela uyangithuka. Awungitshela ukuthi uZuma usophethe 1 or 2 bese ngobuza imibuzo mhlambe ngiba convinced. Entweni engishoyo ngitshela ukuthi unamanga miyeza la uZuma akazaliphathizwe. uZuma washo ukuthi mhlambe uphetho lapha ekhona abantu abathile abamshayela umthetho yena njengo president akanayo say uboshwe izandla. Ungaze ngizwe le nto leyisho.